Maniala Ianzica. Sanibonani babukeli, kusase yili champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwase nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazi abe nawo amanyala. Bayabhala abantu. Bayabhala abantu basebekela indaba zabo njengoba zinjalo sibesike nathi inkosi yami sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje inkosi yami senekelwe. Mangingachithi isikhathi manginibekele lona udaba nezizwele mathupha ukuthi luyisima kanjani. Luyisima kanjena ke. Luyisima kanjena sanibonani eMafeking. Ngicela ukungatisho legama kodwa ngekuhlala ngisempumalanga enkomazi kaMhlushwa ngingumswati kodwa ngitawuzama kubhala ngesizulu ukuze nekwati kufunza nekuvisisa kahle indzaba yami. Into yami yona ingamanyala kodwa engingazikhethelanga wona kodwa empeleni ngidinga usizo ngoba iyangihlupha ngempela lento. Ngineminyaka u39 kodwa solo ngazalwa ngikaze ngalala nentombi ngoba imizwa yabantu besifazana kanginayo. Ngina 39 nje angimazi umuntu wesifazane. Abantu baze bacabanga ukuthi ngiyisitabane kanti angisona futhi angithandani namanye amadoda. Angiyazi mina lento. Angikaze futhi ngicabange ukuya kulaba ababonayo ngoba angikaze futhi ngicabange nokuya kulaba ababonayo ngoba ngingumzalwane ngikhuliswe ngempilo yokukholwa nobaba kade ngumfundisi. So into nje eyinyanga angiyazi kodwa ke manje uma ingavela inyanga engafuna ukungisiza senginganikela ngoba ichoice into engingasenayo. Iyangihlupha lento futhi iyangistressa nsuku zonke ukuthi ngimdala kangaka nje anginamfazi anginangane. Abashana bami bonke banezingane, abafowethu bonke banemindeni nezingane zabo kodwa mina lutho. Ngihlezi ngikhala uma ngicabanga ngalento futhi nezinto zami azingilungeli. Imina ngedwa ohluphekayo, imina ngedwa futhi ongenangane. Abantu bangithanda namuhla kusasa basangithandi. Ngizibone ngathi nginesinyama namabhadi namaphupho wami awekho mahle neze. Impilo yami ehlangahlangene akukho kulungayo nomsebenzi engiwusebenzayo akuwona umsebenzi nje otheni. Nefamily yami ihlezi ngilwisa anginakuthula emoyeni. Ngihlezi nginamacala engingawazi nabantu bahlezi bengisukela ngingenzanga lutho. Sengithandaze ngakhathala, ngazila nokudla ngakhathala kodwa isimo solo asishintshe. Ngiyacela uma khona ongangisiza, ngiyacela bandla vele ngaphambili. Ngiyalidinga usizo bakithi. Noma lwenyanga, noma lomprofeti lulungile. Mina ngiyawudinga umndeni nezingane ezizothi baba kumina. Ngicela usizo bakithi, lento iyangidla. Sengikhathele ukuba kulesimo engikusona. Ngiyabonga. Babukeli uyabonga ubhuti lana. Uyakhala. Khala ngesimo sokuthi usekhule kakhulu, usewuholokoqo lwentshebe kodwa lutho ukumthinta umuntu wesimame. Inhlala komama kakaze ayithi imbibi ngamehlo.
manje kuzokhala kunini ukuthi hayibo makalekeleleke phela naye akwazi ukuthi athole umuntu wesimame ngoba usezuyasola ukuthi ngiyenzeka ukuthi izinto zabantu. Kodwa ke sisake sithi ke kumphonsa ngale gogo abone ukuthi ngabe umsiza kanjani ukwenza ukuthi naye inkosi yami abe naso isincane kazana nje esithi yena. Siyabonga.